Yebo. Ngeke ngizingande ngalomo futhi awutshela abantu ukuthi kwenze njani ulako lungaka. Cha mfowethu nginezikhalo lana. Singadlala bo ngakho konke. Kodwa mfowethu singadlalisani ngeingoduso noma singadlalisani ngeinto zethu zokuhleka. Mfowethu sengibe nokudumala kakhulu lapha. Uyangitshela umanene la eduze wakhe uPonkiponki waziwa ngePonkiponki ke lasemshwansi lesi. Phala lesa TikTok isona lesa ngithi. Uyangitshela ukuthi ube sefonelo lo mfana wakini lo. Mfowethu leyo nto ayingiphathanga kahle serious Awakambheje mina mosofona ngithi lo angisazi. Wakambheje lo mfana lo kuthiwa uXolisana. Xolisana Bheje. Lo culayo. Usewumuntu manje oshelayo manje mfowethu. Angazi noma uthatha izimpi zethu manje bese uyifaka ebaleni kubantu engithandayo mfowethu uyabona kuncane ke lokho bese kubanga ngempela uma esefike la ngempela mfowethu la impela la koPonkiponki mfowethu usefuna mina impela ukuthi sixabane ngempela leyo nto mfowethu ngicela ukuthi uyikhuze yehlele ngezansi kodwa nangu uPonkiponki naye mfowethu angayikhulumela naye ukuthi uzweni mama ukhona eduzana ngicela nje ukuthi umphikise ucabasha ngoba lento ngiyikholwa mina ngicela nje umphikise hayi ubaba sendela ekhaya lapha mama uqinisile ngalokho akushoyo kunenamba ke ehlezi ngifonela e081 ngibanga ukuthi yakhe uMbeje habe angilali ngisho ebusuku uMbeje uyafona uzongitshela ukuthi uyangithanda manje ngiyayibuza ukuthi mina inkulu indaba kwenzeka kanjani ukuthi ezotshela mina ukuthi uyangithanda because uyasho ukuthi ucabasha akamfuni and uyakukhipha lokho kubantu manje ngizocela ukuthi ayeke lento ayenza ngoba phela egcineni ngizochitheka umuzi wami lo ngithi ngiyawuzama ukukhanda hayibo kahle hayibo kuba ngangibheja asikwenzi nje lokho kahle hayi kodwa ngikholwa ngeke iqhala uzoyiphendulela ngeke uzoyiphendulela ubafu ngeke uzoyiphendulela umthi angikholwa kodwa ufile lento lokho cha mfowethu awamamagama nje engiwaqondisa bafowethu bayazi abafowethu kuyabulawana ngempela endaweni zabantu besifazane yonke mfowethu umuntu mangabe noma mfowethu umuntu ungamzondo kunjani kodwa uma usufike kuyingoduso usufuna ukubona ukuthi unjani cha mfana mawuba ufuna ungibona ngenqunu cha uzongibona ngenqunu ngiyasho nama hayi ngeke bafowethu ngeke ngazi ukuthi uMbeje uzotholakala kanjani ayiphendulele kulolu daba ukuthi uyafonani kodwa umuntu awu uyangisukela mfowethu cha lokho okunye ubengakulwa ke